Egameni likaJesu, dumo lokufanele, amandla nobukhosi, ungcwele uphakeme kakhulu. Siyabonga mdala kunezinsuku, siyabonga mnini mandla onke, siyabonga uNkulunkulu ongahluleki. Lithe izwi lakho kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu. Siyabonga ukuthi namhlanje sisebukhoneni bukaNkulunkulu ongahluleki, sisebukhoneni bukaNkulunkulu ofeza izwi lakhe, sisebukhoneni bukaNkulunkulu othando lwakhe lumiphakade. Nguwena izolo, nguwena namhlanje, nguwena naphakade. Kuzondlula izulu nomhlaba, kuza uncibilika intaba, kodwa unguNkulunkulu ongunaphakade. Bayethe wena othandwa ngumphefumulo wethu, bayethe wena ohleli esihlalweni sobukhosi esikhazimula ngenkazimulo emiphakade. From generations to generations, Father, you are everlasting. Siyabonga that today your name in this place shall be glorified, and your presence will cause testimonies. Ngoba ebukhoneni bakho kugcwele inkazimulo. Bayethe somhlekazi, bayethe uNkulunkulu omiphakade, bayethe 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 bayethe. And we say thank you namhlanje ngoba izibongo zikufanele udumo namandla nobukhosi. In the mighty name of Jesus, sishayela uNkulunkulu izandla enkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sishaye izandla ezinkulu, sishayele uNkulunkulu wethu ongavumanga unyawo lwethu lushelele. uNkulunkulu othe wazi ibalo zeinwele zakho, uNkulunkulu othethelela zonke izono zakho, uNkulunkulu owelapha zonke izifo zakho, uNkulunkulu okupha amandla la wena uthi anginawo amandla. Ngisho uNkulunkulu okupha ukudla la imali ingekho khona, uJehova ohlobisa utshani basendle, uyena lo Jehova omshayela izandla. Ngithi uJehova owabuya nawe theater uphila, ngisho uJehova owama nawe indoda ikulahlile, ubaba wengane engasekho. Ayibengisho uJehova ake umshayela izandla, ngisho owake wasula inyembezi abangani ababengeke bakwazi ukuyisula. Ngizothi uJehova, uJehova, uJehova uhamba nesifo esibanjwe. uJehova uhamba nenkinga, uthwele wena nenkinga yakho. That's why mangithi asimshayela izandla, angiboni izandla, ngibona akwenzayo nasazokwenza. Glory to Jesus. Awubazalwana, awubazalwana, awu lo Jehova, lo Jehova, lo Jehova. Sizama, ngiyacela noma yiphi indumiso esenhlizweni yakho, lo Jehova bekufanele bazalwane. Lo Jehova nje, lo Jehova. Siliva negolide kasinalo. Kuze kube ngunaphakade, kuze kube ngunaphakade, sofela sofela kuwe, sofela kuwe Jesu, sofela kuwe Baba, sofela kuwe Nkosi yamakhosi. Hallelujah. Kuze kube khona phakade
Jesus. Thank you Jesus. Bazalwane ngale kokuchitha isikhathi ngicela sifunde incwadi ngokuka John chapter 11 sifunde uverse u20 kuphela egameni lika Jesu Kristu. Ngicela ukuthi ngiqale ngale version yami bese ungangilekelela ngesizulu. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary sat still in the house. Ngicela ophethe elesizulu quickly bazalwane. Ngakho uMartha esezwe ukuthi uJesu uyeza waya kumhlangabeza, kepha uMaria wahlala endlini. Okay bazalwane ngiyacela sihlale phansi. Thank you. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane ngiqale ngithi nje Happy Women's Day egameni lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Bazalwane lelizwe belisenhlizweni yami bazalwane ngale kokuthi usuku lwabesifazane, but praise God luqondene kahle nabantu besifazane kusuku lwabo namhlanje. Ayibonge inkosi. Bazalwane khona into engifuna sibheke positive kuleli bandla ezosiqinisa. Hallelujah. Before ngisho lokho ngicela ukwenza example into eke yenzeka ingonyama ibi nomcimbi esasubambele kwababa wethu umfundisi uKhanyi. Makuhlelwa ke umcimbi ubrother Luyanda phakamisa isandla mase kukhulunywa ngokupheka athi nikhululeke ngepapa umfundisi Magubane uzolipheka. Ayibonga inkosi bazalwane. Mayesho njalo ke angazi obaba banehlakanipha thizeni ongaku-undermine. Obaba bese bathi no umfundisi Magubane angalipheka ipapa, but sicela ukucupha ngamabhansi. Angazi bazalwane izathu kodwa kokune wisdom kuleso sizathu. Bacupha ke ngamabhansi kanti nami ngizofunda kuleyo nto abayishoyo. Ngijwayele bazalwane ukupheka but siyifamily encane. Mujwayele ukuphekela abantu abathathu. Ungathi makuthiwa phekela abantu abawu20 bese uthi kulabo bantu abawu20 kwazi ukupheka. Ngoba indlela yokupheka kubantu abawu20 ayifani nabantu abawu5. Mangithi ngiyathela amanzi ngingawaqali kahle. Amanzi abe mancane, impuphu ibeningi. Sekufanele ngibondeke manje. Kwaqala ke kwasuka umshikashika lapho ngathi ngiyabavuma obaba bayibonile ingozi. Ngabondo kokuqala, ngabondo kwesibili, omunye umfana sasifunda naye ipapa engalipheka wathi hey leli papa ungadlala amadayisi ngalo ungathi hepo. Ayibonga inkosi bazalwane. Ngabondo kwesibili, ngabona ukuthi khona into engenzeki la. Ngabondo kwesithathu ngase ngilikhipha emlilweni, nganyusa umlilo, ngase ngilikhipha ngalibeka olinye iplate. Uqhamana uthi hawu ipapa lakho selivuthiwe njalo. Ngithi mina cha alivuthwanga, kodwa sengithemba isteam njoba ngilikhiphile. Malingaqhubeka lihlala emlilweni lizosha, but mangilibeka ngaphandle kweplate elinomlilo, isteam salomlilo belikuwo yisona esizokwenza ipapa lihlangana. Lingahlanganiswa umlilo kodwa lihlanganiswa isteam somlilo esiwuthathe kulo yamlilo, although selihlele eplate elingenamlilo. That was my analysis. Uqhamana yaluze kabili angibonise ngilibuyiselile. Ngithi mina yino isteam seswenzile umsebenzi. Bazalwane ngiyazi ukuthi ubaba mayengashmayeli abanye balesikhali sikhumbula ubaba, but intshumayelo zakhe zazi kwiplate elinomlilo. Mayengasashumayeli esetha sishumayele asinawo umlilo kodwa nizophila ngesteam salo yamlilo. Alibonga igama lenkosi kukusele steam sawo lo yamlilo le yantshumayelo ayishumayela isona steam esebenzayo noma sekushumayela thina esingenamlilo. Look things positive noma usathana kuhlebela negative.
kunomlilo owucosha eintshumelweni zakhe. Yiwo lo mlilo ozogcina namanje. Shayela uMongcwele izandla. uMartha noMaria babesendlini eyodwa noJesu. Into eyenza umbuso kaNkuluNkulu ube umbuso kaNkuluNkulu, one is presence kaNkuluNkulu. Nakho konke okukwi presence kaNkuluNkulu. Uma umbuso ungenaye umbusi, umbuso awuphelele, akushiwo ukuthi umbuso leyo nto. uNkulunkulu ipresence yakhe inamandla kakhulu. uNkulunkulu engadecide namhlanje ukuthi ngiyasuka ezulwini ngiyohlala esihogweni. Ezulwini kungasala kuyimess, esihogweni kube indawo glorious. Abantu abasesihogweni bathi praise be to the Lord. Umuhle amalanga ababe decoration akusiwo umzekelo lengiwushoyo. Kwake kwenzeka uShadrach noMeshach noAbednego besemlilweni. Ipresence kaNkulunkulu yenza wababazeka emlilweni, ngoba la ekhona noma kungavutha amalangaphi, kodwa amalangaphi athatha iform kaSimakade. Bengizosho ukuthi noma ungadlula enhluphekweni, but ipresence kaSimakade izokwenza abantu babone okuhle yethu ndlule emalangabini, ngoba amalangaphi athatha iform kaSimakade. Ngizosho kumuntu olilayo othi izinto azenzeki, ngithi yekela izinto, look at his presence. Consider amandla obukhona bakhe. La ekhona zonke izinto zithatha iform kaNkulunkulu. When his presence kumfelokazi, umfelokazi uphila ngendlela ongayiboni ukuthi uphila kanjani. Istress zingaka emzini nobaba nomama, but yena survive. Aka survive ngobe umfelokazi kune presence eceleni komfelokazi edecorator umuzi wakhe, afelwa indoda. Ngithi kunabantu abakhalela abazali abangasekho, ngizothi kune presence eceleni kwakho kaSimakade eyenza ukuthi uyintandane, kodwa abantu ba-admire ukuthi ngono wena, ngoba ipresence kaNkulunkulu inamandla okudlula inkinga zakho. uMartha noMaria ke la bakwi presence kaJesu. uJesu bazalwane wayene interest ngabo. uJesu uhleli uyakhuluma noma uyafundisa. Base behluka la. uMartha waba busy, wanakekela, wakhathazeka ngezinto eziningi. uMaria wakhetha ukuhlala einyaweni zikaJesu, ezwe amazwi kaJesu. Bazalwane, ebandleni sinohlobo olubili lwabazalwane. Wonke amabandla oyowahamba mzukwane la eGrace Life usunenkinga, ngicela ukwazisa lokho friendly bazalwane, ukuthi wonke amabandla anohlobo olubili lwabantu. Abantu abakhathazeka banakekele izinto eziningi, nabantu abahleli einyaweni zikaJesu bezwa amazwi kaJesu. Uma baxoxela ngeenkinga zebandla abak-understanding ngoba they are caught up emazwini kaJesu. Then you have to choose mumzalwane. So thina la sibona uMartha
etatazela uMaria ehleli kanti khona into ezayo edinga labazalwana abawu2 babonakale noma babonakalise amandla kaNkulunkulu. Umfowabo uLazaru wayezoshona bese kuyavela umzalwane okuyena yena ongamethemba ngezinto zenkosi. Lithi iBhayibheli kwagula uLazaru washona. Mayeshona ke uLazaru uJesu akekho. Mayengekho uJesu kuyasuka ke bazalwane uJesu la ekhona uLazaru sengcwatshiwe. uLazaru indaba yakhe isirayithwe offer. Kusethu uJesu mayeza lithi iBhayibheli kwasukuma uMata wagijima waya kuJesu. Haleluya. Uma kuyiwa kuJesu sonke siza kuye kodwa asifani. Haleluya. uMata mayefika kuJesu uthi Jesu ukube bukhona ngabe umne wethu engafanga yini akukhulume kanje. Wathi uJesu ekhuluma wayebhizi ngezinto eziningi. uJesu mayethi I am the life and the resurrection wayengekho ebhizi usezothandaza umthandazo oJesu awu-addresse ekhuluma noMaria. Khona izinto ongeke uyikhulekele ngoba uJesu wayi-addressa ezwini lakhe ngoba uma ekakhuluma ngakho uyena ozokwenza akuzukwenza umthandazo wakho. Your prayer will not do. Angeke umthandazo wenze into oyithengisa uJesu ngoba with or without your prayer uzokwenza ngoba ukuthembisile. uMata yazi lo mthandazo uthini? Uma ungasusa amazwi ushiye ama feelings kaMata. uMata wayethi kuma feelings akhe waze wasihlaza nabantu kwazofa umfowethu ukhona but wangabibikho la ekho. I understand ukuthi ukhona but ufike late waze wasithela ngehlazo. Ngalesikhathi ekhuluma noJesu abantu abathanda umthandazo they are inspired ukuthi uMata ukhuluma noJesu kanti uMata uthandaza wrong out of understand uJesu uthi ngubani. Webazalwane akubona wonke umuntu othandazayo uJesu ane interest yakhe kodwa ufuna labo abahamba ngomoya nangeqiniso hayi noma ubani. Nayi into engiyithandayo uMaria uMata ukhalela uJesu. uMaria usahleli akanyakazi yini ekubambile Maria? Ngibambwe amazwi akhe awakhuluma inkinga ingakafiki. Webazalwane asimiswanga ukuthi inkinga zikho simiswe akusho inkinga zingakaveli. We survive by the word only. Siphila ngezwi lakhe. Uma akhuluma simlinda ezwini lakhe sihlala ezwini lakhe. Othanda ukuba busy akabe busy kodwa siqolele sihleli ekukhulumeni kwakhe. We are positioned kulenda ishilo. uMaria wathi no abakhale abakhalayo kodwa mina khona into senhlizweni yami engenza ngibe nephisa engenza ngibe namandla ngihleli peacefully ngenxa yokuthi amazwi akhe ayangenelisa athohlabelelayo. Ikhona imfuyo engapheliyo iyanelisa. Haleluya. Ngoba amazwi akhe ayi inheritance phakathi kuthina
umubona kungenalutho ngaphandle, and we are singing glory and we are singing hallelujah. Sithemba ngaphakathi, imoto ayikho ngaphandle kodwa ithembiso zingaphakathi, umuza ukho ngaphandle kodwa ithembiso zakhe sezingaphakathi. We survive ngaloku akushilo. Uma namhlanje kungadli umuzi kuzidliwa imoto yakho, ungakuduba ukukholwa, yet uduba unezwi ngaphakathi, into enamandla okudlula izinto zakho, nezinto nazo zijabulela ukuhlala kumuntu onezwi. Imoto nayo is so happy ukuthi drive wena, ngoba I drive wena, but kuwena there is the word of God within you. Konke kwakho bazalwane kuyenama phambi kwenkosi, kunamela nje ukuthi kuseva umuntu onezwi, useva umuntu onezwi. uMartha maye gijima eya kuJesu, iqiniso bazalwane leli, isimo sasinyakazisa, but izimo mayinyakaza bazalwane, into esibambayo nento ezokubamba ezimweni zonke ukubamba izwi lakhe. Ngithe wonke amabala anezinto eziningi nezwi likaNkulunkulu. Mawungena ebandleni uyakhetha ukuthi unakani. It's either ubamba izinto eziningi, into eziningi ziyakhathaza, into eziningi ziyawaqeda amandla. Ngiyakukhulekela ukuthi ungathi mawungena ebandleni ubamba izinto eziningi, kuningi okwenzakala ebandleni. Kodwa uMartha wathi noma kungakaba nento eziningi, uMaria wathi noma kungaba nento eziningi kodwa mina sengiyanquma. Awu bazalwane, bapha bazalwane abazonquma izinto zikhona, bathi angisahlaliswanga izinto, sengihlaliswa amazwi akhe. Angiyeli izinto ebandleni, sengela amazwi akhe. Izifo zami ngabe kwizandla, angikakaphili kodwa angiselanga ukuthi ngiphile, sengiyobamba amazwi akhe. Engathenjiswa kona akakafiki, kodwa ke ithembiso ezingakafiki zingangenzi ngidedele izwi. We survived ngenxa yamandla ezwi. Ngizokutshela ukuthi kunabantu abazokudiscourage ngenxa yezinto eziningi, kodwa mntaka baba, yekela into eziningi, yekela indaba zabantu, yekela okwenzakala ebandleni, bamba izwi ngoba izwi linamandla. uMaria umama owahlukileyo, owazikhethela ukubamba izwi likaNkulunkulu phakathi kwezinto eziningi, phakathi kwabantu abahlulekayo. Wathi ngizelizwi phakathi kwabantu abahlebayo, wathi ngizelizwi phakathi kwabantu abadivosayo, wathi ngizelizwi. Mina, I'm not of many things, but I belong to the word. I am here to declare ukuthi izinto asoze zaphela, but wena you are of the word, you belong to the word, you will live by the word. Uzophila ngamandla ezwi likaNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Martha, let's get things sorted. You seem engathi you are drained ukhathele, but let me coach you Martha. Na inkinga incane ungayisolve. Usuke wanakekela, wakhathazeka ngezinto eziningi. Bazalwane, khona abantu abayoku attend ibandla ngenxa yezimpahla zokugqoka. Unakekela, ukhathazeka ngezinto eziningi. Kodwa nayi into enza uMaria abe namandla kunawe, hayi ukuthi presence yami yakhetha, ipresence yami ayikhethi, kodwa into enza uMaria abe namandla ukuthi uyinqumele. Uyinqumele yena ukuthi mina ngizohlala
einyaweni zika Jesu. Webazalwane bengizokutshela ukuthi yonke into ofuna ukuyiqala ayizukubanjwa iwisdom yakho, izobanjwa iposition yakho. Uma uhlele einyaweni zakhe uzwa ukukhuluma kwakhe lizothi ibhizinisi linyakaza, bakubona ukuqhubeka. Awuqhubeki ngenxa yokuthi izinto ihamba kahle, but you are positioned in the right place ebukhoneni bakhe, einyaweni zakhe. Ulawulwa amazwi akhe, awulawulwa izinto ezibonakalayo. Kizosho ukuthi from August to December ake silungise le ndaba, singanakekeli, sikhathazeke ngeinto eziningi. Ake ubume namhlanje ukuthi Jesu ngizohlala einyaweni zakho bese ngilalela ukusho kwakho. Yonke imisindo angeke ngiqede, kodwa my attention and my focus is on your word. Bazalwane asizelanga emabandleni ukuzoqeda inkinga. Problems will forever be there. Kwangena uSathane ezulwini, but izulu azange lishitshe uSathane ukhona. Kwaba nengxoxo nje engathi it's a normal day. Wathi uNkulunkulu uvela happy Sathane, waxoxa naye ngathi kufanele sezulu kade akufanele, kodwa ngoba uNkulunkulu aka-imitate nayi presence kaSathane, nayi presence eyinkinga. Ngizokutshela ukuthi ekhaya lakho musu kusatshiswa ubuningi beyinkinga, hlala einyaweni zika Jesu bese uyamlalela. Awungilekelele bese uyamlalela, ulalele nje, ulalele, ungabusakwenza okuningi. Webazalwane sike sifike sishayekile bese sithi sizofike sihlale bese siyamlalela. Okunye nokunye sekusemazwini akhe ukuthi utheni. Hallelujah. Glory to Jesus, glory to Jesus. Wazikhethela namhlanje ngo2026 kuzophuma abantu abazokhetha kahle. Bengizokutshela ukuthi noma ungafuna ukushada, ngiyazi ukuthi into abantu abangayithandi, but let me address it anyway. Mufuna ukushada, there are many things in marriage. Ziningi izinto emshadweni, kodwa abahlala emshadweni abakhetha ukuhlala khona bese bezwa amazwi akhe bathi khuluma nami. Ziningi izinto abantu mabe divorce badivorce ngenxa yezinto eziningi, kodwa mina ngiphumi la ngoba angihlaliswa izinto. Inkinga yami ukuthi izinto azingimuvi, iattention yami isekukhulumeni kwakhe. Awubazalwane singakhipha ingqweqwe zemindeni uma singaba nabantu abathi ngingenelo kodwa hayi izinto eziningi, kodwa ukuhlala einyaweni zakhe ngizwe amazwi akhe. Amazwi akhe ayadala okungekho kube khona. Amazwi akhe ayamupha oyethileyo amandla. Amazwi akhe abiza uLazaro ethuneni wezwa. Amazwi akhe awafani namazwi enyanga yakini. Amazwi akhe anika ithemba la ithemba lingekho khona. Amazwi akhe abuyisa ubusha bomuntu njengokhozi. Amazwi akhe ake adala indlela eJordan ngoba mayeke akhuluma. Mayeke akhuluma. Uthini uNkulunkulu namhlanje? Uthi kunabantu abala endlini unakekela ukhathazeka ngezinto eziningi. Ngezinto eziningi. Mabekubuza ngomsebenzi, mabekubuza ngebandla, mabekubuza ngeSouth Africa, every time kuyavela ukuthi unakekela ukhathazeka ngezinto eziningi. Kodwa namhlanje glory to God kuzophuma abantu abathi your word is enough. Izwi lakho linganele,
izwi lakho likho konke baba akwenzeke okwenzeka emhlabeni kodwa sengihlalele amandla ezwi lakho ayibonga inkosi sengiyavala maqeda ke wazalwane lengxoxo ka Martha no Maria kwafika usuku lomngcwabo bazalwane uNkulunkulu inkinga zakho azimove let's say bazalwane namhlanje khona umuntu odecide ukuthi ngizokuthakatha and let's say wehlelwa into exactly ayishilo leyo nto uNkulunkulu ayimnyakazisi ngoba thina bazalwane noma umuntu angasithakatha kube ngathi siyathakathela kodwa naloko kuthakatheka kuzobonakalisa inkazimulo kaNkulunkulu uNkulunkulu uzobayeka kube ngathi uthakathekile bese lokho kuthakatheka ayakusebenza for his own glory uLazarus wafa kodwa naloko kufa uJehova wathi yikona engikufunayo ngizokusebenza unto my own glory bengizosho ukuthi dedela inkinga zakho besubuka uJehova wenkazimulo inkinga zakho usazothatha zona bese ayayiphendula zisebenzele inkazimulo yakhe mntaka baba kubhlungu oludlula kubona kodwa bengizothi leave it like that kuyeke kanjalo uJehova wakho usazoza azothatha the same problem into etatazela uMartha ile bazalwane akazange ukuthi kuyistrategy sikaNkulunkulu kufa Lazarus kwaku yistrategy sikaNkulunkulu ukuthi uLazarus afe ngoba wayefuna ukubonalisa amandla akhe bazalwane yonke inkinga ondlula kuyona kade uyidefine uyianalyze but nangu uNkulunkulu ethi it's my strategy to reveal my glory istrategy sami sokuzombula inkazimulo yami istrategy sami sokuzodunyiswa emhlabeni abazali abangasekho emhlabeni yes kubhlungu kodwa it's my strategy that I may glorify on earth in Jesus name share umongo lizandla hallelujah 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 akasiphakame sonke egameni lika Jesu glory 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 hallelujah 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 glory to Jesus now umthandaze engizowusho bazalwane angizange uzothi inkosi yenza abantu bakho bakhethe ngizothi baba ngiyabonga ukuthi izwi lakho namandla alo lizokwenza abantu bakho bakhethe ukuhlala kuwo bazohlala enyaweni zakho bezomazwi akho iproblem ikhona ngoba ngalesikhathi belalela amazwi akho you are strategizing for their problem ukuthi guqulwe inike wena inkazimulo baba ngiyabonga what a mighty opportunity moya ongcwele siyabonga sibonga baba ongcwele ngale ministry ngaleli bandla ukuthi I serve ipurpose yomuntu kodwa it's the church that wants to glorify moya ongcwele siyabonga namhlanje you've given us a strategy to glorify your name ukuhlala enyaweni zakho sizwe amazwi akho is the best strategy ukuguqula inkinga zethu zinike wena inkazimulo I pray ngegama lika Jesu waseNazaretha ukuthi on Monday khona la endlini ozoxhuma athi inkinga yami isiphenduke yaba inkazimulo kaNkuluNkulu Tuesday kukhona okuzokwenzeka Wednesday kukhona okuzokwenzeka Thursday kukhona okuzokwenzeka Friday kukhona okuzokwenzeka Saturday something good will happen something great will happen something miraculous will happen and bless your people ukuthi ngazo zonke izinto ozobabusisa ngaso they will come back and bless your holy name in Jesus name amen and amen glory to Jesus